Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNzibande okubingelelayo, Dlalifa izulu, ithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngosuku lwanamhlanje. Siyambonga ngokusithanda kwakhe. UnguNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu odalile izulu walendlala njengendwangu, uNkulunkulu odalile umhlaba wawuphanyekezeni, uNkulunkulu obeka isihlalo sakhe ezulwini, inyawo zakhe wazenabisela emhlabeni, uNkulunkulu oluthando, uNkulunkulu onesihawu, uNkulunkulu onomona, uNkulunkulu ongafuni sikhonze abanye uNkulunkulu sikhonze yena. Kufanele-ke futhi ngoba usidalile. Akakwazi ukusidala bese siyokhonza omunye umuntu. Cha. Ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa. Ngiyambonga kakhulu nangabo bonke ayisikanye nabo emkhosini. Ngiyazi ukuthi ningenile nibaningi, kodwa ningangitsheli uNkulunkulu ukubona ekusitheni uza kukuvuza. Ngiyathanda ukudlulisa ukubonga kakhulu. Sesiqalile uJanuwari, abazalwane abanikelile umnikelo wolibo kusukela ngoNovemba kwaze kwaba uDisemba. uNkulunkulu anibusise ngendlela emangalisayo. Siyambonga uNkulunkulu kwaNzibande, siyambonga uNkulunkulu. Sithi udumo lonke lungolwakhe, lumfanele izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Kwangathi uNkulunkulu anganinika njengokwezidingo zenu. Amahubo 103 verse 5 asuthise ukulangazela kwakho ngokuhle. Kuthi konke okufisayo kunyakeni ka-2024 akunikeze. Siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngawe nangawe onikelile ulibo. Inkonzo enjengalena iyasithobisa kwaNzibande. Iyasithobisa ngendlela enenze ngayo. Siyabonga. Siyabonga. Ungathi leli gama lanele ukucacisa okusey'nhlizweni zethu. Siyabonga. uNkulunkulu akubusise. Ngiyacela-ke siguqe singene enkonzweni yethu yosuku. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, sisondela kuwe nangalo mzuzu. Siyabonga Nkosi, ngiyacela ubusise lona loyo ngeZaga 3 verse 9 and 10 ngokuthi uNkulunkulu wami bangenisile umnikelo wolibo endlini yakhe engcwele. Ngiyacela Nkosi ubabusise. Ngolokubane zabo zigcwale ngobuningi. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami babiyele njengoba ukhulumile kuMalaki chapter 3 verse 10 kuya 12. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla likaJesu. Mababonakale Nkosi ukuthi bangenisile ulibo. Balingenisile oluyizinhlobo ezihlukene. Abanye bekuyizitshalo, abanye kuyimali. Konke kuwulibo. Ngiyacela Nkosi ubabusise ngokuthi bayenzile le nkonzo. Siyabonga. Dumo lonke silinikeza wena. Konke Nkosi abakufisayo, ngiyacela ubabusise ngakho. Singena enkonzweni-ke manje Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo. Nkosi, sisemkhosini, ngiyakhuleka usinike Nkosi njengoba sicelile. Sicela usipho Nkosi ukukhula kumoya, singabi izidalwa, singabi izingane ezingakhuli. Usiphe Nkosi ukukhule kukwazini, ngoba ushilo kuJohn 17 ngithi verse 3 ukuthi ukukwazi wena nokumazi uBaba kuyingunaphakade, kungukuphila okuphakade. Siphe Nkosi ukukhula sikwazi. Siphe ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Uma umuntu onile, uma umuntu evuma izono zakhe ezisola ngobubi bakhe, aphenduke ngaphakathi.
Siyakhuleka Nkosi ukuba usingcwelise ngezwi lakho. Izwi lakho liyiqiniso. Singcwelise Nkosi Jesu. Ekugcineni sikhulekela ubunye kuKristu. Sibe munye sithandane sizwane. Nkulunkulu wami nomusa, siseyindaweni eziningi ezihlukeneyo kodwa simunye kumoya. Simunye kuwe Nkosi Jesu. Busisa yilona loyo. Khulisa Nkosi ibandla lakho elisekhaya lezwi. Khulisa ibandla lakho elisentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Likhule kukwazini, likhule kumoya, lize likhule nangenamba. Ngiyakhuleka Nkulunkulu wami, bonakalisa amandla akho, khazimulisa igama lakho. Siyabonga-ke Nkosi ngakho konke, udumo lungolwakho, lukufanele izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ndlalifa zezulu muhle, uyasithanda, uNkulunkulu oluthando. Soqhubeka-ke nezwi lethu esilitholayo encwadini kaSamuel chapter 1 uqolo, 1 Samuel chapter 2 verse 26. Umntwana uSamuel waqhubeka wakhula, waba muhle kuJehova nakubantu. Waba muhle kuJehova nakubantu. Izolo sikhulume kakhulu ngoJesu inkosi yethu, naye owakhula waze wakhula ekuhlakanipheni. KuLuka chapter 2 verse 52. UJesu waqhubeka ekuhlakanipheni nasekukhuleni nasemseni kuNkulunkulu nakubantu. Izwi lenkosi-ke lithi masifuze uJesu. Asihambe njengokuba yena ahamba. Kusho ukuthi nathi sidinga ukukhula kuNkulunkulu ekuhlakanipheni. Sikhule emseni kuNkulunkulu nasemseni kubantu. We need to have favor with God and favor with man. Ifavor kaNkulunkulu izokwenza sibe nefavor kubantu. Yebo, ngeke sibe nefavor kubona bonke, ngoba kubona bonke abasekhaya. Ngikhuluma nje abangizwe okungebona abasekhaya. Ngikhuluma nje ba-exit group okungebona abasekhaya. Babeka leziya zinto naleziya zinto bathi kudleka amadatha. Kodwa banawo amadatha okubuka izinto ezingasile ezingcolile. Banawo amadatha okuqhuba i-agenda yesitha. Kodwa banawo amadatha okulalela ubufakazi, befakazela uJesu abantu besizakele. Abanawo amadatha okulalela inkonzo, okuyikusasa lakho, okuyingunaphakade yakho. Kodwa banawo amadatha azobenza bayosha esihogweni. Ibuhlungu leyo nto. Kodwa-ke ngeke sisho lutho, ngoba siyaqonda futhi ukuthi bakhona abangalidalelwanga izulu. Siyaqonda kahle kamhlophe ukuthi bakhona okungesibona bakithi. 1 John chapter 2 verse 18 and 19. Baphuma kithi ngoba kusibona bakithi. Bebevele bengebona bakithi ukuthi bangenile nje ekhaya lezwi, ngoba phela ekhaya lezwi kungena noma ubani. Ubona ngama-profile picture abo ukuthi izwe likhona kulo muntu. Ubone laphaya kuleli page afaka imininingwane, ufake ama-emoji okukhombisa khona ukuthi akayena wasekhaya. Khipha ama-emoji la uwafakile. Akhiphe lama-emojis, asiwadinga ekhaya lezwi. Nawe uwafakile to identify your name, lapho ubhala khona igama lakho, ufaka ama-emoji. Akhiphe. Nesithombe sakho usaphila esonweni kanti usukhonza uNkulunkulu, sikhiphe. Khiphani izinto ezenza uSathane ajabule. Zikhiphe. Ufake lokho okujabulisa uNkulunkulu. Uyakwazi wena, ngeke ushayele umthetho. UJesu waqhubeka ekuhlakanipheni. Siyahlakanishiswa nathi namhlanje. UJesu waqhubeka ekukhuleni nasemseni kuNkulunkulu
nakubantu. Wena ukhula kuphi? Malishona ilanga yini oyifundile? Eyasezulwini noma yasemhlabeni? Yini okufanele uyenze ukuze ukhule? Yazi ake ngifake lo mbuzo. Yini okufanele uyenze ukuze ukhule, ukuze uthole umusa nodumo emehlweni kaNkulunkulu nakubantu? Yini okufanele uyenze? Ake sibheke izwi leNkosi lapha kwiZaga chapter 3, uverse 3 noverse 4. Izaga chapter 3 verse 3 noverse 4 uthi, isihe neqiniso makungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Verse 4, ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Isihe neqiniso makungakushiyi. Khona abantu abavala isihe, avalele omunye umuntu isihe. Imbi leyo nto, ungamvaleli omunye umuntu isihe. Lalela inkonzo yangesonto ngokugcinwa inkosi. uNkulunkulu usize ukuthi uthini ngesihe. Isihe masingakushiyi, neqiniso lingakushiyi. Khona abantu abangajabuli bengakhulumanga amanga. Khona abantu abanezezela indaba, athi uma ezwila ede aqamba amanga. Umbulali loyo uqamba amanga okubulala. So uma ufuna ukuba nodumo kuNkulunkulu, ufuna ukuba nefavor, umusa kuNkulunkulu, ukhule emseni nasekuhlakanipheni kuNkulunkulu nakubantu, isihe neqiniso makungakushiyi. Iba nezinseka. Uma ubona into engalungile ehlambalaza uNkulunkulu, iba nezinseka. Uyitheklishe head on. Uyitheklisha ngomkhuleko noma ngokukhuluma noma ngezwi, but itheklishe head on leyo nto leyo. Ngoba wena unesihe futhi uneqiniso. Khona abathi amanga achaziwe ezwakala kangcono kuneqiniso elingachaziwe. Angiphinde. Amanga achaziwe ezwakala kangcono kuneqiniso elingachaziwe. Kahle kahle iqiniso elidinga ukuchazwa. Ngosulikhulume lisuqedile. Kodwa amanga afuna uwasekele ngencazo abesezwakala kahle sengathi ayiqiniso kanti amanga ahlale ngamanga. Isihe neqiniso makungakushiyi. Kubophe entanyeni yakho. Kusho ukuthini ukubopha into entanyeni? Makumakhaza khona abafaka isikhafu asijikeleze entanyeni ngoba intamo iyabuzwela ubuhlungu, iyawazwela amakhaza, iyazwela. Angithi ayigqoki intamo. Noma ufake ishethi noma ingubo igcina la, intamo isale nje. Ebusweni uyakwazi, ekhanda uyakwazi ukugqoka isigqoko, ubuso bugcina busele. Noma kufakele okuthiwa i-copperhead. Kodwa ngaphezu kwakho konke, kubophe entanyeni yakho, ubophe isihe, ubophe iqiniso. Mawaziwe wena ukuthi uhamba endleleni enguJesu, ngoba uJesu indlela neqiniso nokuphila. Mabakwazi abantu ukuthi amanga awaphuma emlonyeni wakho. Kwabanye vele awaphumi kodwa bayawafakazela. Ungafakazela amanga. Ungayifakazeli into ongayazi. Ngiyakucela mina, ngiyakuncenga, ungayifakazeli into ongayazi. Ungawafakazeli amanga. Ngoba kuzonakala izinto ube yikhoze ukuthi zonakale ngoba ufakazile. Bopha isihe neqiniso entanyeni yakho. Kunjani umshado wakho? Awukho emangeni nje? Awakhelwe emangeni? Yini wayethembisa unkosikazi wakho ongakayenzi namanje wenze ukuthi akushade wakushada? Usumenzele uma umthembisa khona? Feza isethembiso sakho. Wamthembisana? Wamthembisa ukumakhela indlu? Usuyakhile? Wamthembisa ini? Uzomfundisa ukudrive? Usumfundisile? Ngisho izinto ezimbalwa nje ezincane uyazi wena wamthembisana. Wena mama wayethembisana le ndoda, usuyenzele? Mhlawumbe uphile emangeni nje kuney'ngane okuthiwa ezikadadewenu kanti ezakho.
washona udadewenu wayishiya nawe, kanti ushiye zakhe iy'ngane, qamba amanga endodeni. Hlambuluka, phumela obala. Injani impilo yakho? Injani impilo yakho? Le ngane wafika nayo la ekhaya, wafika ukhulelwa, wafika nesisu, wawususikhomba kubani? Kwaba la ekhaya. Uma ususikhombile kwaba la ekhaya lesi sisu, kuyakusiza. Kuyakusiza nokuthatha isisu usikhombe kwenye indawo ongesona esakhona. Phuma emangeni uma usuphila amanga. Woza kuJesu uvuma isono sakho. Woza kuJesu ukhuluma iqiniso, uphila iqiniso. Bopha isihe neqiniso entanyeni yakho. Yimaphi amanga owaqamba usemncane? Namanje bazi ukuthi kunjengoba washo, kanti akunjalo. Mhlambe wathi uma ukhulelwe waqamba amanga wathi udlwenguliwe, bazwelana nawe ekhaya, kanti cha, ulala uthanda nje. Ayi, angazi, ziningi izinto. Isihe neqiniso kubophe entanyeni yakho. Bese uyaphinda ukulobe enhlizweni yakho. Kulobe enhlizweni yakho. Ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Ngiphinde uverse 4. Ukuze uthole umusa. Umusa uwutholi njengoba isihe neqiniso akukho entanyeni yakho. Isho umuntu eselinikiwe ithuba lokuvuma izono, asivume kabi, aqamba amanga, kube khona agodlayo. Uzowuthola kanjani umusa? Umusa utholakala ngokuvuma isono usishiye. Angisaphathi uma usukhekheleza ungasisho sonke usigodle. Uzicabanga ukuthi uzivumile, uyadlala nje. Ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu, isihe neqiniso uma kungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho. Izaga chapter 3 uverse 3 noverse 4. Ngiyacela siguqe, sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu. uNkulunkulu onomusa dwala phakade, siyabonga kakhulu ngezwi sesilizwile. Siyabonga Nkosi, sikhulekela khona ukukhula kumoya, khule emseni wakho, khule ekuhlakanipheni. Sithola umusa emehlweni akho Nkosi Jesu nakubantu. Busisa-ke le nkonzo, ubusise wonke olalela lezwi lakho lenze. Dumo lonke lungolwakho. Siyabonga ukuthi usekanye nathi kuze kube manje kulo mkhosi. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Bawunze bando valelisayo uthi uJesu Kristu uyinkosi.